Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Part 3 wenganekwane part 4. Lokhu ke akusiyo inganekwane because ubaba uMseleku kwenzini. Angithi sesiyazi ukuthi uMayeni ufike before uMacele kodwa uMacele washada kuqala. Ngesikhathi uMacele eshada, ubaba uMseleku besenengane okuwumpumelelo noMayeni. Kwaba nesikhathi sokuthi ubaba uMseleku uyakwazi ukuthi egcine eseshade noMayeni, njengoba nje uMayeni nobaba uMseleku basashadile. uMayeni lapha yakuthandwa neSembu u-second wife. Uma-ke ubaba uMseleku ethi kumakhosikazi akhe kuSeason 4 uyovele nje afike noma wengane nengane, lapho ngeke acele. Wasesiphelile isikhathi sokunegotiate namakhosikazi mayikhuluma indaba kaNumber 5, kodwa into ezokwenzeka kuyofika ingane kufike uma wayo, lo uzoba uNumber 5. Ngithini-ke ubaba uMseleku mayikhuluma noMagama ngithi akasho vele into engakaze yenzeke. Umpumelelo ukhona, uMayeni ukhona. uMacele ngithi akazanga ngesikhathi eshada ukuthi kukhona uMayeni before yena osenengane already, kodwa uMayeni ugcine seshadile nobaba uMseleku. Ngithi akakhulumi-ke into esabisayo noma into nje angathi utshela amakhosikazi ethuke, ngoba vele wayenza before. Uma futhi ethu engayenza usangayenza ngempela ngoba wayenza. Kuvele kufike komunye udade ethi hayi nikhuluma indaba zabantu kakhulu. Anje ngikhombisa ukuthi lento ayeyisho kumakhosikazi ethi akasanegotiate wayenza before, uyenzile. Uthi-ke usangaphinda ayenze leyo nto. Mina sengibuza-ke kulaba-ke ababuka uThando neSithembu nabanaki phezulu ababa uMseleku ukuthi nike linange yini ukuthi uyayikhuluma lento, kodwa noma engayikhulumi yena ngqo. uMseleku ufike sethu amaphosti abantu, lawo maphosti abantu abhala ukuthini uma unkosikazi ngeke evimbele ingane kubo. Unokushela amaphosti anjalo, and ngikunake manje, ngikunakeleni manje ngoba ngicabanga leya ndaba yokuthi hayibo wathi kumakhosikazi ngeke eze wancinge, kuyovele kufika uma wengane nengane yakhe, washo njalo. Manje indlela engikhuluma ngayo mina ngifuna ibe sanganekwane, iyona-ke le yenza ukuthi mhlampe kugcine sekuba yimbudane singasazwani. Yilokhu-ke ukuthi ubaba uMseleku washo kuSeason 4, u-episode 1 no-episode 2 wakuSeason 4. Bahlele etafuleni zikhona futhi naney'ngane, ngoba nje nabanye sebenaka ukuthi hayibo kuThando neSithembu azikho indaba ukuthi lezi iy'ngane ayiphume ziyodlala. Bavele bexoxe nje, futhi waxoxa ubaba uMseleku etshela amakhosikazi. Ngaleso sikhathi ila asikhona kunonkosikazi onesikhwele kanjani kanjani. Masizwa impendulo leyo yaMacele babegudla uMangwabi, ngoba uMacele nje wakhuluma wadlulela wathi hawu abakwazini lokho ukuthi-ke unjani. Lawo makhosikazi akhe ayazenzisa, babecabanga ukuthi kuzoshintsha ini kanjani kanjani. Masuqhubeka noSeason 4, lo nkosikazi onesikhwele ofuna ama-password nani uyathola ukuthi uMangwabi, ngoba khona la ubaba uMseleku esetshela khona uMacele ukuthi khona unkosikazi ongifuna ama-password. Bahleka-ke uMacele wathi hawu yena ufuna into ey'phathelene nebhenki. Wathi uMayeni uhlanganaphi yena nefoni yaMseleku. uMakhulumane wathi nje akanandaba naleyo nto, kwasala kuMangwabi yedwa. Shuthi uMacele wayephendula nje ngokugudla ngoba azi ukuthi ugudla uMangwabi, ukuthi yena ubecabanga ukuthi uzoshintsha ini ngoMseleku. Eyengane sengiyayiphinda futhi kuzophinde ethi akangizwanga. Umpumelelo ube khona before umshado, wagcina esesekhaya kubo noma wakhe nobaba wakhe emshadweni. Uma ubaba uMseleku lo bethi kumakhosikazi angeke eze negotiate, akakhulumi ngento angakaze yenze. Siyazwakala-ke manje. Lapha-ke sikhuluma nge-secret child, umakhelwane lo wakubalela la comment section, kodwa lo makhelwane wayekade ekhuluma ngale episode ubaba uMseleku ehambe wayokhuluma noMayeni, ngoba ngangikhuluma ngaleyo episode ukuthi yindaba ubaba uMseleku ekhulume noMayeni kuphela.
uyena yini abona ukuthi uzoba nenkinga nengane mawukuthi kuba khona ingane, ngoba ubaba uMsireke wakhuluma noMayeni wambuza ukuthi engenze njani uma engathola ukuthi unengane. Wabuza kuMayeni ukuthi ingane etheni, wathi ubaba uMsireke ingane yakhe, engenze njani. Ngeke-ke vele amtshele ngey'ngane ey'khosha ukuthi wamtshela ngey'ngane nje ayicabangayo. Ubaba uMsireke wayetshela uMayeni, wathi uMayeni nje ayivalwe ngaleyo topic leyo, hhayi isikhathi sabo kube isikhathi sabo, bengakhulumi ngey'ngane ezingekho, akayifuni naleyo ngane. Kwashe kwacima wakhuluma nje uMayeni ukuthi waphinda futhi okwesibili la wathi uMayeni uMacele akangaphenduli indaba yengane leyo. Hayi, mina nenza ngathi nginamanga amakhulu, kodwa ngiyanitshela ukuthi kuvele kuphi, ku-season 4 episode 1-2, ku-season 5 kule episode le uMangwabi ahamba khona ebashiya bekhuluma, yilapho-ke abaqala khona bakhuluma ngayo futhi leyo ngane. Kodwa hhayi ukuthi ikhona phela, angaze ngisho ukuthi ikhona ingane. Babekhuluma njengoMsireke ekhuluma ukuthi phela ingane yakhe kube kuyingane yakhe leyo, ingane enjani. Kwaba uMacele ukuthi phela ingane ngeke ibe le. Sasacabanga ukuthi kanti ingane ikhona noma ayikho. Sesicabanga-ke siwomakhelwane nokuhleba ukuthi hayi bo, le ndaba le ngathi serious. Ngoba uMayeni wagcina esukumile lapho, wabashiya nje, wabaphamisela isandla, yabo lokhu baphebeza ngesandla, wayophuma watshela nalabo abashuthayo wathi-ke ngiyababayini, wabashiya. Kodwa uMacele ngaleso kwasuka umsindo nje, uzobona u-season 5 episode yokugcina sebeqeda. Ngithi ubaba uSoleke efike ekhuluma ngo-number 5, emva kokukhuluma ngo-number 5 mase beyaqala-ke bekhulume ngaleyo ngane leyo. Nkosi yami, yazi ngihleka ngoba lento axolisa, ngihleka lento ngoba indlela engisho ngayo sekuzwakala ngathi ngiyayikhanda, kanti ivelile laphaya ku-season 5 episode 15 ku-season 5. Ku-season 4 u-episode 1-2. Ku-season 3 angikhumbuli, kodwa uMangwabi ugqoke ingubo e-orange lapho. Ngasikhathi bekhuluma futhi yona into efanayo, ngoba wathi uMangwabi nje ku-season 1 ila uMangwabi athi khona akakhuluma iqiniso lokuthi khona amthandayo kuphela, eze-ke naloyo amthandayo ngoba uthando lokuthi bayathandana ngeke aphikise. Kodwa indaba yokuthi nje loyo ney'ngane ey'ningi zizoba khona akayizwa leyo nto, kodwa ukuthi uthanda bani ngeke ayivimbe leyo. Cela ukuyivala le video guys, iphinde futhi izoba inganekwane end mase siyaxabana. Sengikhathele nami ukuxabana nani. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.